Kwathengwa ngezinkomo fana negrosa. Mina ngisasho ukuthi uyazihemela nje. Wenziwa utshwala lo. Khaya, uyabuzwa nawe. Thula wena. Zobuya izinkomo zikababa. Zobuya emasisweni. Ngizozama ukukuxosha. Kodwa wena baba wehlulwa yini nje ukukhuluma nomama ngoba usewumfelokazi? Awu ngeke ndodana, ngeke impela kulunga. Uma engibona nje uvuke nje bomvu. Akhumbule okudala asho nokusho ukuthi ngamlahlisa kwamafinyila kuthiwa ngifunani kuye. Ewu, ha! Kahle hle wena baba osilahlelani. Awu mntanami, ezomhlaba ngangingazenzi nami ndoda. Kodwa-ke okubalulekile mntanami ukuthi funa sihlangane manje sibe umndeni, mina nawe nonyoko mamkhize. Ewu baba, kukhona imoto elokhu ingilandela la. Kodwa angazi bafunani. Uyibona na ndoda? Athi sihlole. Damn it. Uneqiniso ukuthi nguye ngempela Bruce Bill. Nguye Manfeni. Nguye lo sathane otshontsha intombi yami izolo. Ngeke sizomthola. Udlula kabi. Ungamsukeli ngingekho. Ufuna siphendule yena ngokwakhe mathupha. Ngikhona mina uqobo lwami. Wasishaya mfoka Mhlongo. Ungithuselani kodwa mafakude? Kufanele wethuke uma usishaye kanjena. Uyoqomisaphi inkunzi ngala? Akodwa udlalelani ngamafakude? Uthi sisento zokuqomisa simthathavu sinje? Ngithi uzozibonela naye uMamkhize ukuthi nansi imvuzi igudla ibhuku. Cha kanti akho lutho ngithe nje angishawe umoya. Lalela la. Kudingekile ukuthi indoda isheshe ithathe izinyathelo. Bangaze baqalaze kwabezizwe oMamkhize. Kwakuvele kuyisiko ukungena umfelokazi. Hayi kahle, sala kahle emafakuthi umuntu usezoshiwa into uzokuhamba. Hayi bakahle soka labo. Sokela. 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 Ngikhohliwe izolo ukusho ukuthi kufika incwadi yommeli. Hawu, ummeli muphi mama? Kunjani njalo? Hawu, uthini? Hayi. Uthi phela seyiphelile inyanga entathu. Nguwe lo baba omncane. Hey, waze wamuhle bobaba omncane. Hayi kanti cha akulutho. Ngithe nje ake ngizikhiphe impahla ebhokisini zingaze zidliwe ubuvunya. Ewu, uyikhiphe yaphuma. Iyakufanela inkosi, ungathi ithungelwe emzimbeni wakho. Hayi cha uyangibhuqa babazile. Ake usho ukuthi bangisephike nje manje. Ngithe ake ngizonibona sisi. Hawu kade sagcinana. Awu, uyazisho uphile. Babazile, akukhiphe isiteki lapha. Usele ubaba omncane wakho. Badela abantu abangobaba omncane. Thina bothina sesifana nezinja nje ezikhonkothayo. Hey. Wena angigezele imoto lapha ngaphandle. Sisimuzi. Awubona ukuthi uyasebenza lo muntu? Angizoshaya umthetho la, nawe usuke uzoshaya wakho. Oh, ngenzeni ke? Eh? Ngizigezele imoto isebenza ikhona lapha ekhaya. Kanti ngiyini mina? Uyindodana yala ekhaya. Lokho akusho ukuthi sekuyisitolo sakho lesi. Awu, esikabani ma? Ah. Singulube engikhuluphale la. Sisimuzi. Okusho ukuthi usubona ukuthi sekungesakho lesi sitolo. Angisho njalo ma. Ngibuza umbuzo. Ubuza wazi. Awu, ngazini ma? Ngingazini obamncane sokibabamba phambili. Sebosana neziteki. Usengene uthe shiqi lapha ekhaya. Umuntu akasani ukuthi kuqhubekani. Uyazi? Akunjalo Sisimuzi. Ubaba omncane wakho akekho kuyo yonke lento eshoyo. Awu, akekho. Utshela ubani ma? We uthi uswenke nje uswenkeleni. Kulele kunye la kuwe. Kuba kubili ngabe kuyavusana. Ukusho kumina lokho. Eh? Ukusho kumina. Kusasa lokokusayo Sisimuzi siyahamba siyakumeli uzokuqeda wonke lo mbhedo wakho. Sisi, senizosala kahle ngcono ngihambe mina. Awuyindawo. Usungaze uhanjiswe yile libhoxonga nalo mfana. Isa lo mfana. eh? Ithi mama kusasa kuye kummeli. Nansi incwadi. Ah, ukhona. Kube ngamathaya kuphela. Yeah, sipho sakhe solandela. Eh, hayi cha nokho besingakezwa lutho. Ngisaphuthuma lapha kwamkhi komamkhize. Hawu, nangu sezohamba. Sala. Uthi uyaphi ngale Salibona bakhosi. Angizwa lutho ngisakuzwa. Imhlola babaziki. Sathi silindele baba omncane kwaqhamuka umambobozi. Imhlola. Uzongibona ma? Ukhuluma nami masengibuza. Mkhosi. Sewuyakhona kummeli. Usuzwe ngobani-ke mkhosi? Uthini mkhosi? Kanti ezizimali ziyahlala iphansi. Angithi nozuza umuzi bayazikhefuza le kophinki la bephuza khona emashibhini. Bathini mamko? Suka wena. Sewufuna khona kuzothiwa-ke. Useqalile namangakho umamgobhozi. Uze umqaphele lo mfana wakho uzuza umuzi. Basabonana ngasese naleya ndoda yakwaZungu. Konje ubani? Uthethe. Yena kanye. Kanti ubheke nalombizini. Uyinyoka ngempela. Laphaya emashibhini la iphuza khona usandisa izindaba zokuthi wena uzokungena ube umfazi wakhe unelungelo futhi ufuna ukubuyisa izinto zikayise. Kodwa mamgobhozi ngiyakudabukela ntombi kaMkhize, izitha zikuhaqile. Ngeke mama, ayikho yonke lento. Umane uyakhefuza nje umamgulu. Suka wena, wazini? Uyingane wena, kusenhlaza lokhu bese. Njengokubona sekuswenka nje kuze kuqhaqhazele. Uzamagade la kuwena. Ehe, kwangcono nangu baba omncaneza. Ngizombuza. Habe, senifuna ungixabanisa nabantu. Hayi, salani. Silwane na, waze wamuhle. Mntwana, bashushu. Ngiyaxolisa ukunibambezela. Akulutho sambeni. Ubethini lo? Lutho. Lutho. Amen lapho. Ngimxoxele phela. Indaba zakwamhlophe. Anibebona obheseni besonke benje. Phela bayakumeli manje. Kuyokhuluma indaba zamafa. Awu, akafiki indodana yakho. Angazi ukuthi wenze njani ngoba bekade simazisile. Kwakuthiwe nginihlanganise nonke, kodwa-ke sizoqhubeka sesiyomazisa. Usefikile mnumzane. Awu, kulungile mngenisa. Ufunani lo? Sisimuzi. Hlala phansi. Bakwethu, noma sidabuka nje ngomshophi onehlele, kodwa-ke impilo kufanele iqhubeke. Nginibiza. Nginibizile ukuze ngizonazisa ngezifiso zikamufi Njomane. UMnumzane Zakhe Mhlongo ube noxhaxha lwezitolo eVukuzenzele Shopping Centre, indlu esephefeni nempahla ephakathi, izimoto ezintathu, umuzi lenemabedlana lapho inkabi yakhe khona, nemfuyo ayisisele omunye umnumzane okuthiwa nguMabandla Sithole khona endaweni lapho. Imali yona evalelwe ebhange isiyonke ngu-500,000 rands. Bese-ke kuba khona imali yomshwalense engu-300,000 rands. Yizo-ke zonke lezi zinto zikamufi ezibhalwe lana encwadini yefa. Imfuyo leyo esisiwe uyachaza ukuthi izinkomo kungenzeka ukuba sezizele isibalwa senjengoba zibhaliwe lapha encwadini yefa, kumbe nje ezinye zafa phela ngoba kuvamisile ukwenza ezinye zafa phela ngoba kuvamisile ukwenzeka lokho ezinkomeni zamasiso. Singasho-ke sithi isibalo sazo silapho nje 200. Siphela lapho-ke isigaba sokuqala, kanti-ke isigaba sesibili siyachaza ukuthi zonke lezi zinto ziyokwabiwa kanjani. Zonke izinto zakhe umufi uzishiyele inkosikazi yakhe uJesse Mhlongo. Ngapha inkosikazi yakhe uJesse Mhlongo, ngaphandle kwemali yomshwalense abeke ukuthi abantwana bakhe Babazile noZuzimuzi bayokwehlukaniselana yona ngokulingana. Kuphela njalo mina ngizothola imali. Hlala phansi. Umuzi olena eMabedlana nezinkomo ezisemasisweni kaSithole, konke lokho ukushiyela umfowabo uBhezeni Mhlongo. Angeke nje, angeke iziyenzeke nje lonto. Zuzimuzi. Zuzimuzi. Mina bengazi nokuthi khona ney'nkomo, akufani nokuhlala. Ufanele ungazazi leli bhunguka leli, futhi angazi ukubuyiswe yini ekubhungukeni. Abantu bafa baze baphele. Zuzimuzi. Libele izithulo zezinja emakhishini. Izifiso zikamufi ngeke ziphikiswe, futhi sengiqedile-ke, kulungile ngingahamba. Izwe, futhi sengiqedile-ke, kulungile ngingahamba. Uxolo nkosikazi Mhlongo, bengicela usale kancane. Yahlakanipha indoda yakho nkosikazi ngokubhala incwadi yefa, futhi nawe ngikucebisa ukuthi wenze njalo ukuze kungabikho umbango kamuva, futhi kungakuhle ukwenze konke lokho kusashisa nje. Ngiyawezwa amazwi akho mmeli, kodwa mina ngibona ukuthi ukuzihlelela ukufa uma ngabe uzokwenzile njalo. Kubalulekile nkosikazi, uma kuzogwemeka imibango, ukuthakathana nokubulalana kwabantu. Ngiyakuzwa mmeli, kodwa-ke bengicela ukuthi unginike ithuba ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyocabanga, ubona ukuthi ngingabhala ngithini. Kulungile lokho, vele ufanele ukucabanga ukuze uzobhala into ehlakaniphile. Awungaze mina kababa, ngadla ngingasaqali, wadla bheseni ungenangitsho, wadla mphephetho wezinto zabafo, kade ngangisho ngithi ziyobuya iy'nkomo zikababa. Yimi lo, yimi lo, yimi lo. Abana bheseni ungenangitsho, ngiya mphephetho wezinto zabafo. Adla bheseni, abawude, akuthembula. Ayidonsana ifuzi insizwa. Wemalala esigodini, wemalala esigodini. Ayidonsana ifuzi insizwa. Wemalala esigodini, wemalala esigodini. Kuyona njabule ngakho. Asazi kuze kubheseni. Kuna manje. Asazi thina siyajabula nje. Asibuzi imibuzo la.